Sanibonani nonke babukele emakhaya. Welcome to my YouTube channel. Egama lami uNomthandazo, egama Pholoba, uMangcobo, uMafusi, uMashiya Mahlanga sazoshumayela. Namhlanje ngicela sikhulume ngemoya. Uma sikhuluma ngemoya, sisuke sikhuluma ngezithunywa zamanzi eziqhamuka kumvelinqangi. Izithunywa zikamoya kepha ngokudonsa zidonsa emanzini, okusuke kusho lokho ukuthi wena muntu osuke uhamba nazo kusuke ukuphila kwakho kusemanzini, ayikho enye indawo. Ngicela ukuyicacisa kanje inkulumo yami, ngiqondise kakhulu ekutheni abantu abayeke ukwenza isithunywa idlozi, asoze futhi kwaba yilo nangephutha. Abantu abayeke ukuthi uma befuna ukuxhumana nesithunywa sabo kodwa bashise impepho. Lana kwimimoya sisuke sikhuluma nezingilosi ozalwe nazo ezengavukanga zakufica endleleni usumdala. Into wazalwa nayo uyofa nayo, akekho umuntu oyoyithatha noyokuphuca yona, ngoba emhlabeni akekho umuntu ongaphikisana nomvelinqangi. Esithunyweni engilosini sisebenzisa isibani, abanye bathi ikhandlela. Angazi noma ngizwakala kahle. Nayi into la ekhona wengane yamanzi. Unezikweletu wena eziningi okusamele uzikhokhe noma uzenze ngenxa yokuthi bathi abantu bethunyiwe ukuthi abazokukhomba amandla akho. Wena uzitshela ukuthi ubone umuntu nje mhlambe ozokuthwasisa, kanti cha, izithunywa zakho zifike njengomuntu oyisangoma oyidlozi oyisithunywa kodwa ofake izembatho. Angazi noma ngicacise kahle ngoba nginane flu, izwi lami linesihosha. Ngicela ningakhohlwa ukulike and comment, ni share ama video wami, ngiyabonga.